lithi kaNkulunkulu, this is what the Lord says. Amen. Akusho umuntu kodwa izwi kaNkulunkulu lithi uthi uNkulunkulu. Amen. Uthi uJehova uNkulunkulu uqalekisiwe themba lakhe kubantu. Uqalekisiwe odonsa amandla akhe, oncela amandla akhe kubantu. Amen. Jesus. Ebese lithi uqalekisiwe ophendula inhliziyo yakhe ayiphendulele kude noNkulunkulu. Amen. Jesus. Noma uNkulunkulu engathula kwenzekalana empilweni yakho, kodwa the minute uphendula inhliziyo yakho away from God, wembatha iqalekiso Amen. of turning away from God. Amen. Shonjani? Ngisho umfundisi bazalwane awukwazi ukumthemba. Amen. Ungangithemba kanjani nje mina? Kwamina ngingayithembi. Jesus. Kwamina ngithemba uNkulunkulu. Amen. So awukwazi ukuthemba mina. Amen. Kumele ithemba lakho libe uNkulunkulu. Amen. Noma ngabe yini eyenzeka kuwe, kumele uthi uyiletha kumfundisi, usuqale kuNkulunkulu naye. Amen. Jesus. Nabona bazana ukuthi ezinye iqalekiso asiyitholi kubantu abazondayo kuphela. Amen. Kodwa ezinye iqalekiso siyithola ngoba sithemba kubantu. Amen. Glory to Jesus. Noma ngabe abantu bathi you are blessed kangakanani, Amen. kodwa ngalesi sikhathi ithemba lakho ubeka kubantu, Yes. wembatha iqalekiso. Oh, Jesus. Eqalekiseni zonke-ke bezingakulandela, sengathi uNkulunkulu engasiza ukuthi abonakele asingakutholi. So uthembela kubantu, uqalekisiwe Amen. othemba lakhe kubantu. Amen. Oze izwi kaNkulunkulu lize lithi who draws strength, odonsa amandla akhe nokuzethemba kwakhe kubantu. Amen. Nophendula inhliziyo yakhe ayiphendulele kude noNkulunkulu, uqalekisiwe. Amen. Umuntu nje as long umfundisi umuntu awukwazi ukuthemba la kuwena. Amen. Noma abe yini lephathekayo, kodwa mayenziwe umuntu, into yomuntu awukwazi ukuthembela kuyona. Amen. uNkulunkulu wayiqeda lento yomuntu phakathi kwakhe noNkulunkulu. Mhla eletha uJesu kwathiwa akekho yakubaba ngaphandle kaJesu, kwaletha uNkulunkulu phakathi komuntu noNkulunkulu, kwabeka uNkulunkulu. Amen. Kunzima kanjani ukuthembela kubantu? Amen. Lithi kaNkulunkulu uyakufana nesihlahla ogwadule. Amen. Asikho isihlahla esikwazi ukusurvive ogwadule. Amen. Ogwadule nje amanzi awekho. Yes. Kunjani. Zonke izihlahla ziyasha. Amen. Zome bayithathe bafuna ukubasa umlilo, basengazi umlilo. Amen. Ngenxa yokuthi uthembela umuntu. Oh, Jesus. Asithembi ngisho abazali bethu. Amen. Iy'ngane zethu kumele siy'fundise ukuthi phakathi kwami nawe mntanami, inkinga mayivela kumele kube khona uNkulunkulu. Yes. Ake uthi uza nayo kumina inkinga usuqale nayo wayitshela uNkulunkulu. Amen. Mina kwami sekuwukuthi nje ngigcizelele noma ngidiklele phekwe obhekene naso. Amen. Kodwa indaba iqala kuNkulunkulu. Amen. Uyena umqalisi nomphelelisi Amen. kwezinto zonke. Kunjalo. Iformula bantu bami engeke nathola ama-results wrong kuyona. Amen. Ukuthembela uNkulunkulu. Amen. Izwi kaNkulunkulu lithi uyafana nesihlahla ogwadule. Hey, Jesus. Uyafana nomuntu obekwe endaweni ophiliswe ezweni likaSawoli. Amen. La ngeke khona ukuphila. Yes. Amen. Hallelujah. Aqhubekeni mama. Ubusisiwe umuntu othembela kusimakade nothemba lakhe lingusimakade. Ebese izwi kaNkulunkulu lithi ubusisiwe. So ukuthembela kubantu kuneqalekiso, ukuthembela kuNkulunkulu kunesibusiso. Noma ngabe uqalekiswe ubani otheni kuwena, kodwa uma uthembela uNkulunkulu ngobusisiweyo, Hey, uNkulunkulu. mhlawumbe zingakugeja ezinye iy'busiso, Hey. kodwa lesi sokuthembela uNkulunkulu sengathi ungaqikelela ukuthi uhlala uhamba nazo zikubhethile. Hey, Nkosi yami. Umuntu ebethembela kuNkulunkulu kuthi noma kwenzakalani athi kodwa ngiyazi.
Amen. ukuthi akozela kalali ulonda u-Israyeli. Amen. Uthi noma ukhuza ukuthi hayibo wathenga iJeep ayipholo wenzenza namasele engaka athi kodwa ngiyamazi uNkulunkulu ukuthi uzoyilonda ngoba kozela kalali. Ayikho i-risk angeke angene kuyona aphume phila umuntu othembela uNkulunkulu Njalo Jesu. akakhathazwa lutho noma liyana noma liyashisa uhlale nalento yokuthi noma ngabe isimo sithini kodwa ngiyamethemba uNkulunkulu ngiyamethemba. Amen. Bekusuthi asikhumbuza ukuthi ithemba silibeki kubantu Yes. silibeka kuNkulunkulu. Njalo. Methemba uNkulunkulu unganciki ngisho emandleni akho Yes. ukuthi noma izinto zinganyuka inflation ithini ngoba ngiyasebenza ngizokwazi ukubeka isinto etafuleni Yes. ngathembeli kumandla akho. Amen. Amen. Ukuba kunjalo wayobulawa yindlala Elijah ehlane kwabiza ukuthi uNkulunkulu okwazi ukufika ehlane lapha ace khona athumela amagwababa ukuthi azomondla. Amen. Ithemba lethu sibeka uNkulunkulu. Ubusisiwe umuntu othemba lakhe linguJehova. Ubusisiwe oyiconfidence yakhe nokuzethemba kwakhe kuNkulunkulu. Hey, Jesus. Ayafana esihlahla esitshalwe ngasemfuleni Yes. ebesiyimpande zaso Amen. zenabela emfuleni. Oh, Jesu. Ugwadule u-40 degrees Celsius sona siyaphuza. Amen. Isizini iyavuma noma ivumi sona siyaphuza. Amen. Unjalo themba lakhe Oh, Nkosi. linguNkulunkulu. Unjalo themba lakhe linguJehova. Amen. Amen. Umuntu othemba uNkulunkulu uphumelela noma ngabe isimo besithi lapha angaphumeleli. Njalo. Ngoba kusekumele uNkulunkulu kumphoqa ukuthi uNkulunkulu a-honorishe izwi lakhe lokuthi okuzelwe nguye kuyanqoba izwe lonke. Othemba lakhe liNkulunkulu kuthi noma iziphi kumele zimnqobe ayinqobe izimpi ngoba uthemba lakhe uNkulunkulu and uNkulunkulu kumele uvikele igama lakhe. Amen. Njalo Nkosi.